attend exactly done. Abone ngekagasi ngisha usold-out ngaze ngamhleya umuntu osebenzela kubani ukwazi aze ngamhleya kwazi ngikambela nemali sold-out Funa makwasa thina ifunda yami. Bese thina ifuna ngicela ungishuthe. Ngicela ngishuthe. Lapha kangisho ukuthi ya. Lona Kulekile singabe waqwaba. Nazi inkomo zomntwana. Nina bawomzila kade. Kulekile singabe waqwaba sithi nazi inkomo zomntwana. Kulekele okuhle. Nina bomzila kade. Sikhulekile. Singoqwabe. Nje nazo inkomo zomntwana.
sekhulumile. Impilo awuyiphathile. Nanobude bendlela kuyasazi ukuthi kuneza khona kodwa seseyikhuluma endlini. Asiphikisile nje ngoba sinakade ngoba yonke into sithe sizwe ngolunye. Kodwa phela inhlawulo ikhona ukubalulekile. Cha, asiphili. Okunye Asiphili. Angeke simele lapha ukuthuza lokho. ayisengihamba ngafethisa. Ngavela isangiphelelona la. Lapho kuseyisa. Nasifahlaza. Uyabhoqa. Siyaku-TV uMaseya. La ngibheke khona-ke lapho. Wona lapho television. Egolden gogo. Kodwa ngisethi awubona sisepho sami nje lapha nendlela zethu sami kanjani lapha. Omama basuke bahlakazela abanye. La basayolapha futhi. Yakuzona kakhulu. Omunye ule phezulu. Lapho ile umkhulu nangale kwenye umkhulu zabo. Manje abantu besebehambile abantu manje asebodana nje. Ade phuma nje manje kodwa uyafowethu la ukazwana. Esongana manje. Yes. Ngoba ade ngingabona ngathi ngingabona. Manje thina asizokuhlawulisa. Alohlawulisa ngokubalethi kwethu. Wasihlawulisa kwalethi. Shuthe thina sihlawulisa abantu abakhona, sihlawulisa umuntu ongekho. Njengamanje sihlawula abantu, masihlawule abantu abangekho. Sihlawula abantu. Manje awuthi ngiyazi ukuthi mhlawumbe kanjani. Hambe ke ihambe lendembe. Sihlawulisa masekhuluma lapha. Cha. Ukuthi thina siyahlawulisa. Sihlawuliswa ngoba babo basihlawulisayo. Bakhona lapha kumanje. Bala. Abakhona. Isisingabahlawuli amakabona. Abakapheleli bakhona yibo kodwa sihlawulisa yibo bonke lapho. Ngoba bebekhona bebonke behlangene la. Base bethi sihlawulisa. Babuke isikhathi. Base bethi hayi. Thina njengamanje ngoba sisuka le kude ezansi nekheze thina singakwazi ukuthi thina sinihlawulisa ngoba manje ayisengibona ukuthi njengamanje siyawe nisihlezi la. Angithi ngiyabuka nje. Hayi ngiyabona mina njengalo udaba njengoba ngizibona. Hayi ngaze ngibabuze. Kodwa lo mlayezi message nje yosuku nje uyiphathe nje. Ungayitshela umuntu into yakho. Hayi ngiyayazi impela message leyo nami yangenza. Akefisi. Yangenza emzinyathi nje ngabonga. Ngiyabonga office. Lapha ngivele ngingapha engathi ufundisa uhambe nayo ukumama. Lapha ngishintshe lapha. Hayi nazo nazo. Isimo sezulu. Siyahlangana ngabona nje nje. Vele bayenza nje nje ayikho. Uzosandisa kahle. Hayi. Uzoshona ilanga. Usibukisizwe ngesakhe. Joshua uyafakaza. Ngale nto uzophuma TV yathi sikhuluma nalo. Ngawo thatha amathi. Azoyidini. Thatha amathi kula live azoyidini. Bakhe mo. Kas. Apa kita selot?
Akufana manje sibindile. Bayinade bayibelini. Zenzela zalala lidume. Kodwa sizokusila zazi ukuthi baba kuze baqhamuka. Kodwa ngenhlanhla senzela phezulu ukuzothenge. Sibonga lo. Sibonga la ukuthi But the people are doing this card, you know, into my data, near the Senator room. I mean, you are calling the people that price of the family. I'm doing the Kafutavana. Not available back. Yeah. Uba watulana mfoye mtetwe uba ininga kule nje ngenta kababa lomncane uba omdala ngenta wabo babo futhi bakhona la ekhaya phepile ke madoda akabi lapho nje ungalo bayikolosha ukakapha kule ipoizo lubaba futhi sikupheka kukhulu la ekhaya ngeke sithindwe Siyabonga kakhulu umsilaka. Inkumbuzo yabo ngengikhohle wenze umkongeza sokubani sibona Umjangasi. jama umbhalo phakathi ndaba ubaba lo kwalo phakathi awu phethe wena mawulini afowethu kaloku isikhathi ngokwenqubo yethu wena kwaqala ubaba kakhulumi nje ingeke ivula mlomo uvula mlomo baba asoqala umzimba na uvula mlomo akhulumi ngaphandle ukuthi anikeze uvula mlomo na bese thembi ngombuzo usho lula ne baba Okay, so it's now. Okay. They got me something else. I got a size 7 like it's not the one. Listen, bro, look at me. Are you sure? Look at me. I didn't know how to pay that. I was in figure for another.